Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo emafiking awo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwazise nawe ungaba naso isibindi sokuthi uzovela ngaphambili. Nawakho amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela. Nawakho amanyala ngoba phela kuyivela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Bayabhala abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo. Sibe-ke nathi sesiyakwenekela zona zinjalo. Nanamhlanje inkosi yami senekela udaba. Senekelwa ubhuti uyibeka kanje indaba yakhe. Ngangiboshiwe ngo-2011 kwakuSeptember. Ngangiboshelwe icala lokugwaza umuntu. Kusho ukuthi kunomunye umfana engamnyathela ethaveni. Ngithe mangimnyathela ngabe sengixolisa ngithi mfowethu ngiyaxolisa mani. Bengingaqondanga ukunyathela. Wavuka ngolaka wathi msunu wenja. Uyanginyathela uzothi sorry. Sorry usangipholisa. Banyukelene nami umuntu. Bungithi bubhuti omdala ngiyaxolisa mani bekuyiphutha. Yavena nyukela nakhipha umbese. Wathi mayithiwa ngigwaza ngombamba isandla. Uthatha umbese ngamhlaba kabuthule emqaleni. Wawa phansi. Wakhabalaza nje kwekabeni washona. Ngabe sengibanjwa-ke ama-security akhona kuleyo thaveni. Kwafonelwa amaphoyisa kuba ngiyaboshwa-ke kanjalo. Ngaligijima-ke lelo cala kuSeptember, October, November, December. La ngikhulula ngoJanuwari ngenxa yokuthi abantu ababekhona babengifakazela ukuthi le ndoda bengenachoice beyizivikela lena lwamuntu bembulala and ubexolisa. Lamlahla kanjalo-ke icala kwazise phela usefile nakasekho umuntu omkhulumelayo. Ngaphuma ngithe mangiphuma ngiyokwenza ugrade 11. Njengoba bengiboshiwe phela ngikwazana ukubhala ama-exam. Kumele ngishintshe isikolo-ke phela sengitheleke ngehlazo lokuthi mina ngiyabulala. Ngishintshe ngiyohlala kwenye indawo nje kwelinye ikhasi. Mangifika lapho kudala ngayigcina phela into yokuchama. Ngisayazi sidala. Ngifike kube khona umjithe engivana naye. Kwaze ngangibuthuntu vele wena amantombazane. Ngangisemncane futhi ngaleso sikhathi. Ngangina 17. Bengibuthuntu le ndawo bengihlala kuyo. Njengoba ngibuthuntu nje. Ngoba ngibuthuntu. Futhi nokubukeka-ke bengibukeka. Into ebeyidala ukuthi ngibe buthuntu phela kuleya ndawo engangihlala kuyo amantombazane ayihlolwa. Kwakugcwele intombi. Manje kwakuyimvela kancane ukuthi kube khona umuntu ozafaka. Manje sengifika la. Mangifika la kuthiwe indoda eyilichithile lana. Ngithi nitsho kanje bathi la kubokalo ulidla uzulibheke. Ngithi okay bafana manikhuluma kanje no bafana. Kusho ukuthi kumele ngilidle ngizame ukugoqa phela ngibuye ejele. Ngigoqa ngapha ngigoqe ngapha ngigoqe ngapha ngigoqe ngapha ngizazi ngiyaphonzeka. Abafana gcinela umjithe engivana naye athi ngeke ndoda. Yabona manje abantwana sebeyaxwangwa manje ushela lo phuthu sowushela umngane wakhe phuthu sowushela omnye phuthu yabo. Manje abantwana indaba yakho basafuna ukuyingena. But ikhona umntwana engimaziyo mina ungakunika. Ngithi mina unamanga wena. Athi ngiyakutshela. Khona umntwana ungakunika.
ngithi hayi khawungixoxele naye ngoba phela ngathi wena uyamazi, hayi xoxe naye angibuyele nendaba ukuthi umntwana naye u-on uthi nibonane makuphuma isikolo. Ngithi hayi-ke uzeza naye hayi nangempela bakuphuma isikolo ngithi sheyiye ngizingenele nje kwelinye iklasi aqhamuke naye. Awu Nkosi yami, awu mayiqhamuka nesilwana. Hayi wayithetha isiwe sisi, wayengxolisiwe straight. Kungathi ufuna ukukhala umlomo, kubona umntwana mayitshekisa umlomo ethi ngathi ufuna ukukhala, kungathi ufuna ukukhala amehlo ethe. Hawu umntwana wanje abemshiya bese ngingasekho kujikela emva kwendlu nami ngifike ngibeka amabini amathathu phela sekuqediwe lana nama ngeke ngisakwazi ukuhlehlisa. Umntwana bethu ayikhululeka mina ngikangako liyaphephezela iflag la kumina. Hawu umntwana usho kanje athi nya. Ngithi hayi-ke manje-ke ngikubona nini ukuthi sike siyo-relax endlini. Athi umntwana hayi kusasa njengoba kuyi-Friday singabonani. Ngithi kusasa phela ngiqhela ukuba buthuntu, angikayijwayele indaba ukutshetshe ngitshetshe. Hayi nangempela umntwana athi hayi kusasa tshele lo mjitha uma ngifika. Ngithi kodwa bava wasongifakela isilwane esinje. Ade yendoda awufuni into ebheke phansi wena, ulebele ubheke ububi engathi awuyifuni into ebheke phansi. Into ebheke phansi uhlukane nobubi umntwana. Ububi awuzubudla buzokwenza hayi ukuthi uzoshada nalo muntu, yodla into ebheke phansi uphume kuye. Ngithi usho kanje athi ngisho kanje. Hayi nangempela umntwana ngimthinte ngakusasa sithi chu anginikeze nendlu nomjitha. Hayi chu sinomntwana sinikele khona endlini. Hayi mangofika umntwana into ochama, umntwana athi hayi into ochama ifinye igazi. Hayi bo mntwana manje uza kanjani kanti ifinye igazi? Athi mina bengicabanga suchila. Ngithi hayi ngihlafuna injalo. Athi hayi ngeke. Ngithi hayi ngihlafuna injalo. Athi hayi kuplastic ngize noplastic. Hayi ngihlohle wona nangempela. Hayi ngihlafuna into umntwana nokunjalo ngihlafune kwazise phela nokuhlafuna lo ngangingakwazi ukuhlafuna, ngangingakaze ngafaka into nebheke ezansi. Kuthanda kuba isidudlana kokusisa. Hayi ngithi mangishutheka ngithi ngive kushisa kamnanjana ngizitshena ukuthi hayi kukhona umlowo qumfe ngelahle phela lento angiyazi lena. Ngithe nje mangilahla athi ayingenanga. Ngithi sengiqedile. Ngithi hayi saphinda manje ngibe ngisuka ngikhiphe uplastic. Ihlazo engazithela ngalo manyala straight. Wangikhuluma lo mntwana esikoleni wathi ayibo kanti lo muntu usukaphi ngoba manje akayazi lento lena. Usukaphi lo muntu kanti ayidliwa yini lento le ngakubo. Ungatheleka ngehlazo kanjalo ngabe ngisho ngithi kodwa hayi anginamsebenzi. Iwo kamanyala ngehlela lawo.